Mhlawumbe mama nifuna sikhulume iqiniso ukuthi umhlaba wona kaZulu, umhlaba wona kahulumeni, umhlaba wona ingonyama trust, umhlaba wakaNkulunkulu. uNkulunkulu wasipha umhlaba udowethu sonke. Kodwa manje kugcine kwaba ngathi umhlaba wakaZulu, umhlaba wakahulumeni. Lento isiphuca into yethu yasinikwa ubaba, siphuca into yethu yasinikwe inkosi yethu, siphuca into yethu yasinikwe ubaba wethu. Yazi kuye kuthiwe uJesu indodana kaNkulunkulu. Cha, nathi samadodana kaNkulunkulu, okhokho bethu babe madodana kaNkulunkulu, nathi singamadodana kaNkulunkulu. So lento ukuthi inkosi ushaka isiphuce umhlaba wethu iwenze owayo, yenze manje sathathelwa okungokwethu. Njengamanje ubukhosi buphelelwa igaranti manje, ubukhosi sebuphathwa njengebhizinisi. Kuzohamba njengamanje ubukhosi buhlukane phakathi. Inkosi kade iphatha iy'ndawo ey'nkulu, njengamanje ngathi ubukhosi sebuzocazwa manje. Inkosi iphathe njengosibonda, ihlusele. Isilo njengamanje ngathi siphushe umshikashika wokucaza nje umhlaba, senze uZulu uhlukane phakathi manje. Asikwazi ukuthi isizwe sisodwa esasiphathwa amakhosi, inkosi eyi-one, ebese manje kushintsha kube namakhosi amabili. Mfethu uqinisile, ishintshelwana into kade emisiwe ukuthi uyindodana wena, ubaba kade yenza lokhu nalokhu, ukuthi uma ufika uyashintsha wena manje. Nekade kunorawundi usuyawushintsha urawundi yokhanda kwenye indawo. Uma kade kushisa impepho la wena usuyashintsha ukuthi impepho hayi ubaba bebheda impepho ingashisi kanje ishiswe kanjena. Ushintsha izinto oy'thole zikhona, wenza ngeyakho indlela. So leyo nto yenza ukuthi isihlalo ohleli kusona singabi nesici, ngoba isihlalo ohleli kusona akusona esakho, kodwa esobaba bakho, esomkhulu bakho, esokhokho bakho. Isihlalo esahlalwa amakhosi, isihlalo sey'shingishane, isihlalo sey'ndlondlo, isihlalo sey'nyandezulu. So uma usuphatha isihlalo ngendlela yakho esiceleni, kwenza lokho into yakho ingabusiseki. Ya, uqinisile mamana, amagama owashoyo avuthwe. Kodwa-ke siyafisa koShaka ilembe leqa amalembe ngokukhalipha, umlilo ushuwanga, ngikwazi kwasha nekhova zisemabedlana ukuthi engathi bangavuka basibukele lo mhlaba wakaZulu. Nkosiyami ungalahleki, sibhekile. Siphinde sicele nakomdloko banevudla amadoda ubhejana phuma esicweni kade bamvalela. Bantu benesibindi thile zokukhuthazela umntandaba, bemthuka bemxofula, bathi ayakubusa lapha yonethezeka khona. Siyafisa Nkosi yami engathi bangalali ubuthongo, bavuke bagiqe ngamadolo, babuke umhlaba wayo, ngoba lo mhlaba masiphuca wona uyingubo esiyombatha wona mase siyawela amathongo. Uma siyowuphucwa lo mhlaba siyosala siphetheni, siphucwa igolide, saphucwa amachweba, saphuca iy'mayini. Asizwe isilo sithi umhlaba ubuye owasasiphuce wona, asizwe isilo sithi iy'mayini azingasahluzwe e-Amerika, zihluzwe la kithina. Kodwa kuthulekile, siphucwa nalokuncane okukhona. Fana manje umhlaba ulawulwe uhulumeni kanjani, ngoba phela le nto fanele ibuyele kuthina, sithathelwe into yethu. Kungani futhi ungithathele into yami uphinde uthi angizoncenga wena ungithathelini? Mfethu thina sabantu abamnyama sisenkingeni. Yazi siyavota, silindele ukuthi impilo yethu ishintshe. Uhulumeni nompresidenti siyetshethi thina ubaba wethu, kanti ulakhi nje u-project manager, uyalawulwa, uyakhontrolwa, kuthiwa yenza njena manje ndoda yenza njena. Okunathisi ukuthi manje kwasuka ibhicongo zokuthi kuxoshwa abantu bokufika, kusuka ngiyinkinga nje eziqhamukayo, okusho ukuthi nabo abelungu basithakatha. Khona lento okuthiwa ifamakiya, lento ukuthi umuntu umcove abe nenkinga bese umyisa efamasi umnika umuthi wakho. Abelungu zikhona izinto abasenza zona.